Abantu abayeke ukuthi masikhuluma ngesintu bese bathi kubhalwe eBhayibhelini. iBhayibheli labhalwa kwenye indawo libhalwa abantu abangakholeli esintweni. Angiphinde nginibingelele futhi umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe ibizo umlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Angibamukeleke nawe ukuthi usanda kusijoyina la kwi-channel yethu la sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Namuhla bafowethu kukhona into engifuna ukuyikhuluma nje. Neke ngiphathe kabi kakhulu. La esithi masikhuluma khona ngesintu sethu thina njenganabantu abampisholo bese kuqhamuka umuntu azothi eBhayibhelini lento okhuluma ngayo ibhalwe kuphi. Namuhla ngifuna ukunitshela ukuthi isintu sethu neBhayibheli akuhlangani. Into ezibili ezingahlangani. Kodwa isintu sethu sihlangana nanoma yiphi incwadi ethe mayilotshwa okanye lowo muntu wayishicilela yakhuluma ngesintu. Akenze sibonele. Incwadi zempunga yesintu izona ezihlanganayo nesintu sethu ngoba zikhuluma ngesintu. Nezabanye ababhala ngesintu bafundise ngesintu izona ncwadi ezihlanganayo nesintu. iBhayibheli nje lihlangana nesintu. Abantu abayeke ukuthi masikhuluma ngesintu bese bathi kubhalwe eBhayibhelini. iBhayibheli labhalwa kwenye indawo libhalwa abantu abangakholeli esintweni. Yingakho ubona ama-version amasha kuthiwa sekukhona elisha uthi uma ulibheka nalo sekukhona izinto ezicishe zifane nezinto esizenzayo. Ingoba vele basuke sebazi ngoba nalabhalwa abantu. iBhayibheli incwadi yamaqili. Makuthiwa sikhuluma iqiniso. Incwadi nje yamaqili akwazi futhi ukuzikhotha emhlanje ngoba uma ulibuka iBhayibheli lifike litshela umuntu ukuthi akahlabe. Liphinde liphike futhi ukuthi umuntu akahlabe. Uyabona ukuthi incwadi le eyayifuna ukuthi ithatha abantu ibahlanganise. Ekubahlanganiseni kwayo kodwa imbono yabo ingefani. Baphikisana imuphi lowo muntu abantu abampisholo ngoba vele ngenkathi besuka nalabamhlophe babezohlasela abantu abampisholo. Phela iBhayibheli isikhala esikhulu sokuzuza umbuso wabantu abampisholo. Kwenzeka ke vele lokho ngoba vele umbuso bagcina bewuzuzile. Bewuzuza ngalo iBhayibheli. Ngoba fowethu ayikho into umuntu omhlophe wayengafika zokunikeza yona izokusiza. Ingoba babazi vele ukuthi lento ngeke izisize. Manje namusani ukuhlanganisa iBhayibheli nesintu sethu. iBhayibheli nje lilodwa likhuluma ngenkolo leyo kufika. Lena nje yokufika inkolo likhuluma ngayo. Manje nasingathi ke thina masikhuluma ngesintu bese nina nithi eBhayibhelini kukweliphi ivesi. Akuhlangani bafowethu. Kunaloko ungabuza into esiyikhuluma ukuthi kubhalwe kweyiphi incwadi. Bese ngiyakutshela ngithi hayi kubhalwe encwadini kaSibanibani, kubhalwe encwadini zempunga yesintu. Hayi ukuthi nisitshele ngeBhayibheli, iBhayibheli nesintu nje akuhlangani nje. Akuhlangani bafowethu. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke labo bantu abasanalowo mqondo ukuthi izinto zesintu kufanele zibhalwe eBhayibhelini. Mina usoze nangelilodwa ilanga mina mangikhuluma ngendaba zesintu wangizwa ngicaphuna ivesi eBhayibhelini hayi. Ngeke ngiyenze leyo nto ngoba ngiyazi ukuthi akuhlangani vele ayikho indaba yesintu eBhayibhelini. Kunaloko kukhona izinto eziphambene lapha engizothi mangizifunda lezo zinto uyalela into engekho. Ayikho nje bafowethu mina into eyongizwa ngiyicaphuna nje isuke eBhayibhelini ngoba iBhayibheli alihlangene nesintu. Kunaloko ngokucaphunela encwadini engizibhalayo ngiphinde ngikhele emlandweni ukuthi ngezikhathi zasendulo kwake kwenzeka ukuthi nokuthi umkhulu wake wamtshela ukuthi hayi la beBhayibheli. iBhayibheli incwadi nje yamaqili abayisebenzisa ngokuthi bazozuza umbuso la wokhokho bethu. Nangempela ziphi inkomo zokhokho? Inkomo nizithenga kubona abantu abamhlophe. Imbuzi masenza imisebenzi sizithenga kubona. Asafuyile manje ngesizathu sako konke lokho ukuthi umbuso wokhokho bethu wathathwa yibono ndlebe esikhanyilana ngali iBhayibheli leli. Bese nithi nina ke manje asicaphune kulona futhi masikhuluma indaba zesintu. Socaphuna kanjani kulona ngoba ilona leli nilahlayo njengabantu. Hayi bafowethu. Ningixolele. Angisho ukuthi liyekeni ukulifunda, qhubekani nilifunde. Kodwa ningasibuzi thina ukuthi kubhalwe phe sikhuluma ngake eBhayibhelini. Ngoba isintu neBhayibheli akuhlangani. Kufana nani namasonto nesintu namasiko akuhlangani. Akufanele uhlanganise lezo zinto. Uma uye esontweni musu kuvumela umfundisi wakhe akutshela ukuthi musu ukuhlaba. Yinto ezivile zingahlangani lezo. Bona lapho ukuthi umqondo wakho ke manje uyasontwa, uyaphambaniswa manje nento ekufana ngabe uyayenza. Hayi ngicela ukuthi niqhubeke nisubscribe. Bese sithi nje
impunga.